Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel le ehamba phambili, i-radio Inkeza. Lami igama nguMfezo Mphuthu Ngakhumalo, bathi la sibona amagumede. Mathi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, sizophinde ngicela nje shuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, umsakazo Ukhozi FM, uNgizwe Mchunu, President of the Benca Nation, laphana usevele-ke ewadlulisa lapha okungenami kwakho mayelana nento eyenziwe uMapholoba ke umfo kaNgcobo, ukuthi-ke usevele wathatha inamba yakhe wayisherela abantu aba-more than 100-ke laphana. Kukhala ngokuthi-ke abantu balokhu bafone njalo kuse-call center, ifoni ayisakwazi ngisho ukunyakaza-ke laphana ngenxa yobuningi bemthamo ezicingo laphana. Kuchaza nokusho ukuthi abanye laphana bangena nako-WhatsApp bamsendele izitho zangasese, okwamadoda-ke laphana. Owey'ngane zakwethu, angizukwanda kakhulu-ke khona, ngizokudedela laphana iclip yakho Ngizwe Mchunu la kade edlulisa khona laphana iclip ekhombisa angajabulile laphana kwinsizwa kaMapholoba uge umfo kaNgcobo, ukuthi-ke yenza kanjani lento ukuthi ithathe inamba yakhe iyisendele abantu abaningi laphana-ke laphana ekubeni yazi ukuthi-ke uwumuntu odingakala kanjani. Angizukwanda kakhulu engane zakwethu, nansi ividiyo khona-ke, sihlangana kwividiyo elandelayo emva kokuthi uzwe le clip kaNgizwe Mchunu, President of the Benca Nation, ubaba Macingwane. Nansi clip. Ayi, azongilimaza-ke Mapholo, ngilimaza ungiqedile nje mfethu. Kufanele abantu abangapheka 100 manje, oMpumalanga, oLimpopo, yonke le nto lena mfethu. Bathi inamba yami bayithole online. Otshena iy'ngane zikusize ngeteknoloji ngoba awazi lutho nje, awazi lutho. Otshena iy'ngane zikusize ngeteknoloji ukuthi icishwa kanjani. Manje bona inamba yami angisenafoni nje mina manje. Ring udu le nto, ring udu le nto, udu ayimi. Kufanele izinja nje zonke engingazazi. Ezinye ngisendela ngisho amapipi manje. Uyabheda, uyabheda, uyabheda. Ngiyawuthatha, ngiyawuthanda nawe nje. Ngithathe mina ngiyobhala ku-Facebook, nansi inamba kababa ka-DJ Fuze. Ehe, uyena ubhukhwa la u-DJ Fuze. Ya. Ngiyiphihle phithi phithi. Uyabheda nje. Mina ngisebenza call center yamakula manje. Ngisebenza call center yamakula, ayikho nje engangifonela, ayikho nje engangifonela. Yabona? Zidelele ezinye izinto, izinto ezisenda amapipi, ngingenzela amapipi mina, bangithola ngamapipi. Uyangibhedela nje Mapholo, ayikho nje into eshoyo. Yabheda nje. Yabheda nje.